Zimdolo. Thanda naye futhi ngiyafisa ngiyathanda ukuthi ayezeke la kwami angakhumuzi naye. Futhi ngamanye amazwi nje ukuthi ngamanye amazwi siku right ukuthi umuntu acheat. I'm not saying ukuthi go right. Ngiyasho phela ukuthi mhlambe ezinye izinto lezi abazenzayo umbonile unaye vele umuntu aqondane naye but then wambona lo munye omthandayo so wamsondeza eduzane ngokuthi ahambe umkhokhela amshade amenze unkosikazi. Kanti lo uqale lomshadile yini akeyimizele ngayo. Ubemthanda naye. Nalo munye uyamthanda umshado lo munye uzobheka besambona amshade nalo munye. Ake ngiqale nje la kulolu daba lolo. Kunezimo eziyayiphoqa abantu ukuthi bahlukane. Lezo zimo lezo abantu besilisa abaqotho abazwani nokwenza lento okuphambana nomthetho kaNkulunkulu ngoba usufungile ukuthi lo muntu uzohlala naye uze kufe. Manje ukuze agweme i-divorce ngezathu mhlambe engizokulinganisela ngaso nje sokuthi owesifazane akabathola abantwana. Lokho kuzodala ukuthi lo muntu wesilisa ngoba uyamthanda lo wesifazane but futhi uyathanda ukuba nezingane. Into azoyenza uzothi nkosikazi ngizocela ukuthatha umunye ozothi ngoba wena la awusakwazi ukufinyelela khona aqhumela lento izohlangana ihambe kanje. So ngizocela ukuthatha nje lo nkosikazi wesibili ukuze yena angitholele abantwana ngisiqhubeke nawo. But then ziningi ezinye indlela abangayizama ukuthi bakwazi ukuthi bathole umntwana. Yebo ziningi indlela abangayizama. Yebo kodwa uma ubhekisisa lezo indlela isimo esiyayizibe isona mhlambe ngisho ukuthi ilokho zana indlela ye-adoption uzobe nengane ingane